Sawona bhuti wami unjani? Yebo njani? Asikhona bhuti, ukhuluma noThemba, mina ngikhuluma noba? Ukhuluma noMalibonga la wamngoma enquthu. Oh my god! Wow! Wagcoba nyawo. Kula bashoko bezinto amnqoma ngegugu. Hayi kezwakala nkabe yami ngoba silapha Edgewood campus nkabe yami ngangitshela ukuthi unyaka wesingaki. Hayi ngisenze unyaka oqala ngisafika bathi ngo-first year. Ngoba bathi fresh. Yeah, fresh. Hayi kezwakala mfowethu. Ngiphathele imibuzo embalwa nje 1 2 sithemba ukuthi ngawazi kuyiphendula. Ngazama. Hayi umbuzo wokuqala bhuti uthi on which year was Ramaphosa crowned South Africa's president? Crown like enikezwe isikhundla sokuba president. Yes. Unyaka nje unyaka. Unyaka. Yes. Bhuti mina aza ngisi-ANC manje nje angingena lapha. Yabo. Mhlawumbe ungangibuza ngezomalema kanje ngoba umalema ube celebrate 10 years. God have mercy upon us. Oh, I guess I'm gonna fighter. Okay. Umbuzo wesibili inkabe yami uthi uRamaphosa njalo mathiwa wena upresident we South Africa yabo yini ongayishintsha nje lento esenzakala manje? Mina. Wena. Hey y'all, come look at this. Ngicabanga ukuthi ngamele ukhushule indaba ka350 bafethu. Mhlawumbe uma 350 ube 1000 yabo. Then okunye engakufaka ningakwenza intombazane ngawuqedile umatric ngicabanga ukuthi kumele lotsholwa ngeenkomo ezintathu. Hey manna. Eziningi futhi ezintathu mfethu. Eyodwa noma amaqhude nje. Ikhukukazi kokukhula konke yabo. Hayi. Ngiyawuza kalama okay umbuzo wokugcina ngoba ulive sithi vele amshow holweni sifasa ngathi kunjani? Yeah, kodwa yeah. Yeah, ngicela ungitshele ukuthi umeleni enesifasa usuphelele. National student. Ayibuthi ngeke ngakubamba lokho ngisaka ko January kodwa manje senginakho nje manje sikuphi idingo sokuthi uyibambe into soyazi. Hayi kulungile siyabonga sibona.